Alikho elishona lingenazo ezalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-MK imashele izidingo nqangi eThekwini. Umthwalo usobhokweni kwabaseMalawi kanti imayibuye yeseka isiteleka sasemsunduze. Izindaba za1KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kumenze ukusebenza enkabeni yedolobha iTheku amalungu eqembu umkhonto wesizwe ebambe imash bekhala phakathi kokunye ngenkohlakalo kulo masipala. Unobhala waleli qembu Sibonelo Nomvalo uthi kangeke ize ibekezelelwe inkohlakalo enukaphu. Izinkumbi zamalungu eqembu MK Party ziphume ngobuningi zaba ingxenye yemarch edolobheni iTheku. Laba bakhala ngenkohlakalo, ukuqashwa ngokwenzelela, ukuvalwa kwamanzi nokunye okuningi. Sizobhikishela umkhandlu waseThekwini ngoba sithole insolo eziningi ezithinta inkohlakalo ezibandakanya abantu abasebenza khona emkhandlweni. Zokhumbula ukuthi lo mkhandlu ubuye kushaya umthetho sikazwelonke emavekini adlule and iziningi izinto ezavezwa amalunga eMK Party kwiSkopa ezenzeka la eThekwini ezingekho right. Amongst izinto ezenziwa ukulinyazwa kwe-infrastructure yamanzi ukuze abantu bamathenda bathile abanabangane emkhandlwini bezothola amathenda wama-water tankers. Nento abuse kwe-EPWP but maningi ama-issues esiyowa-raise namhlanje sizofike siwatheblishe kahle uma sifika ke lapha sifunda imemorandum. Imigwaqo ibilihlaza imbalale liqembu abakwasidlodlo bechithiwe ngenhloso yokuqaphisa imo. Iningi lezitolo zabo kufika kuleli kuphoqeleke ukuba zivalwe abanikazi besaba abebemasha. Nomvalo uphinde waphawula ngodaba oluthinta umnqamlajuqu obekelwe abokufika kuleli abangenazo izimvume. Sisazobiza isithangami sabeyindaba la isobe sichaza khona ukuthi thina simi la. Kodwa sengikunikezile indication yokuthi angeke sithina sibadayisa abantu bakithi njengalo babo nekhala elikhulu. Obize imedia ezokhuluma amampunge nento engekho. Thina sikwiside labantu bakithi and abantu bakithi laba abakhahlamezwa iproblem ye-illegal immigration. Kodwa ke sizobiza kahle isithangami and then bese sisho thina ukuthi simikephi ngomhla ka-30. Uhlu lwezikhalazo lwamukelwe imeya lomasipala kanti umholi wenhlangano emelene nabo kufika kuleli iMarch and March unxuse abakuleli ukube bangalokothi bashaye futhi batape izitolo zabo kufika. Mhla ka-30 akhona oyedwa engicela ukuthi aye esitolo ayolutha nezwe. Akhona oyedwa umuntu okufika kufanele imshaye nezwe. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa Nkosi yami arams enkosi ishayiwe Jesu, oh shame, ama-South Africa ama-vigilante. Uzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza ngoba uney'ngane and uma iy'ngane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi, umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulela abantu noma udla abantu noma umdlwenguli, leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Le mashi ibihanjelwe abanye babaholi be-MK kuzolonke kanye nabesifundazwe. Esidabeni ze1KZN TV kube uNtomkhona Mvubu eThekwini. Izinkumbi zabokufika baseMalawi zithi sezikulungele ukuphindela ezweni labo ngoba bazizwa bengasaphephile ezindaweni abahlala kuzo. Iziko lezindaba lihambele kule ndawo namuhla ekseni lafica abantu abalenganiselwa ngaphezulu ka-2000 bephethe nemithwalo. Lana kusendaweni yaseSydney ehholo eSherwood eThekwini. Uma ufika kule ndawo uhlangabezwa amatende okuhlezi kuona laba bokufika. Iningi lalaba lisuke emjondolo yakhe le ndawo. Le ndawo kukhona besilisa nabesifazane, abanye babo baphethe nezingane ezincane. Senjani isimo njengoba nihleli la? Awukho right lapha. Kuyashaya lapha eMamsuthu. Diyabaleka. Manje inkinga dinayo ingane izobulala ingane tizowezana. Sebuyela ekhaya. Manje dichala khona lapha yana. Amakhazi seyingane semnandi kanjena awukho right. Bekwenzakala nendona ade nihleli zona ubuhleli kephi?
ngishaya laphana mamshudu laphana ngiphumisile laphana lando wami ukuthi ngiphume laphana engine ufuna ukungena laphana usisi wakhe. So isimo sinjani ke la nilala kephi nidlani nigezaphi izindlu zangasese ama toilets nenze njani? Ngingagezanga ndiyalala phansi ama toilet laphana esigubu zifikile izolo. Umonyo wabesilisa utshele iziko lezindaba ukuthi ufike kuleli ngonyaka u1999 futhi nengane nowesifazane waste Eastern Cape asebudlelane naye. Uthi nakuba isimo sibaphoqa ukuthi bahambe kodwa ubuhlungu ngomuzi wakhe nemfuyo abese kwenze ngemali lokudayisa izithelo nezitshalo. I came in Durban in 1999. I'm here. Especially I was in Joburg. From Joburg I came in Durban 2010. So from 2010 I'm here in Durban now. See, I found a lady from Eastern Cape. I get a relationship with her. And from that, we start making a business, selling for tomatoes and the cabbage. So these days we are doing this. And we had a small tuck shop by the John Doros, 4 Main Road. Laba, ukusukela namhlanje, bese belungisa imithwalo yabo, bethe belinde amabhasi abathenjisa ukuthi azoqala ukubathutha ebaphindisele eMalawi. Kulaba kukhona utshela iziko lezindaba ukuthi amatende amakhulu abalala kuwona nezinye izindlu zangasese nogesi bakuhlinzekwe umasipala iTheku. Kodwa owehhovisi lemeya uMluleki Mtungwa ukuchithile lokho. Kanti izinto ezifana nokudla, izinto zokulala kanye nokunye bakuhlinzekwa izintangane engenzi inzuzo. Ngodaba Hosbisi, wezindaba ze1 KZN TV, kuchannel 261, ngiseSydney eThekwini. Iqembu iAfrika mayibuye seliphumele obala ngokweseka isiteleka sabasebenzi basemsunduze njengoba kulindeleke ukuthi babeke phansi amathuluzi osukwini langolesine ngenxa yezinkinga zamaholo ababhekene nazo. Umzwandile Goge weAfrika mayibuye uthi umasipala kumele wenze olufanele njengoba kusukela ngonyaka ka2016 labasebenzi baholelwa imali engafanele ngabe bayayihola. Kulindeleke ukuthi kumenze ukusebenza ngaphansi kamasipala umsunduzi njoba kuzoba nokukhulela ngokwesiteleka lapha abasebenzi bezobeka phansi amathuluzi ngenxa yezifuno zabo ezithinta namaholo. Iqembu lezepolitiki Afrika mayibuye isiphumele obala yathi yaseseka lesisiteleka. Ukuthi sizosebenzisana nesamo ngoba iyona emela abasebenzi ekutheni lolu daba lumeleleke. So kunesiteleka ke sikhona kusasa. Ngingabeka nje ukuthi inkantolo isithathile isinqumo iLabour Court eThekwini ukuthi iyasigranta imarch noma iprotest. Angivezeke lena umsakazo ukuthi akuyona nje iprotest le yokuthi kuyomasha kuyobekwa. Kepha le it tools down ethi until umqashi azavume noma kuzwakale ikhalazo ilapho khona abasebenzi bezobuyela emsebenzini. So sitholile ke leyo mvumo. So as Africa ke mayibuye we are saying we are in solidarity with abasebenzi bakamasipala. Abasebenzi bakamasipala babahlali baseMaritzburg. Labasebenzi kusukela ngonyaka 2016 kumele ngabe bahola imali engaphezulu kunale abayiholayo kanti kuvele ukuthi imeya kamasipala ikuvezile lokho ngenkathi ivele phambi kwekomiti lesikopa eParliament. Daba sekufanele manje kuthathwe isinqumo esiyaphambili umasipala enze ubulungiswa ngoba nasekuqaleni uqasheka kwabasebenzi kwakungekho imvumo uconfirmile umeya kwisikopa ukuthi akekho umsebenzi oT3. So we are not going to stop. We are saying now we are calling all civil organization bonke abahlali baseMaritzburg sibiza nawo ama-political parties ukuthi awakwazi ukuthula kunabantu abahlukumezeke ngalolu hlobo sekuphela iminyaka emihlanu noma ewu10 kusukela ngo2016 kodwa abasebenzi beqashwe kwilevel errong kufanele ngabe bakwilevel ewu5. Omunye wabasebenzi uyachaza ngohambo lwabo kusukela kudala beqashwa njengoba kuvela ukuthi lolu daba seluke laya nasenkantolo.
Qashwa ke ngo2016 sekutask ngaleso sikhathi sekutask imali yayisiyehlile so kuthe ngo2019 kwazanywa ukuthi kulungiswe izinto zethu kwaze kwafakwa icala ukuthi basilungisele njengoba babesiqashe ngendlela errong basibekpay nemali yethu abazange basibekpay imali yethu. Masipala uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba lwesiteleka kodwa kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ungaphawulanga. Izindabeni ze-KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu. Uphiko lwabesifazane be-IFP eMhlathuze luphume umkhankaso ogqugquzela abantu ukuthi babhalisele ukuvota njengoba ikhomishana yezokhetho seyamemezela usuku lokhetho lohulumeni basekhaya kuleli. Ekhuluma erenki yamabhasi empangene namuhla uhlalwa lolu phiko uZodwa Mkhize uthi kubalekile ukuthi abantu besebenzise amandla abo okuvota ukuze kube noguquko abalifunayo emphakathini abahlala kuyo. Kunxuswa abantu basemhlathuze ukuthi baphume ngobuningi babo beyobhalisela ukuvota njengoba sekusondele impelasonto yokubhalisela ukuvota. Ngisilase umbutho besifazane ukuzogqugquzela abantu ukuthi ngomhla ka20 no21 abaphume behambe bobhalisela ukuvota. Futhi okunye kufanele ukuthi laba ababhalisile abahambe bayoyichecka laphana ezikhungweni ngoba kuyenzeka ugcine wena uthi ubhalisile kanti kwesinye isikhathi uzothi masuzovota ungayifici kuleso sikhungu sukhonjwa kwenye indawo. Siqhuquzela ukuthi ke bengakudebeselela ukuvota iyona ndlela esikhuluma ngayo kulelizwe South Africa. Ngakho siqhuquzela ukuthi omncane nomdala akaye ukuyichecka kuze makufikile ngalokuvota bephume bonke abantu basemhlathuze behambe beyovota. Umkhize uthi njengoba bephume lo mkhankaso bazizwele ngokwabo ezinye zezinkinga abantu abafisa zilungiswe uhulumeni wasekhaya. Cha sesihambile la singena izindlu nezindlu inkinga abafisa ukuthi siyixazulule ababhekene nazo yinkinga zemsebenzi bese kuba izinkinga zamanzi. Izona inkinga sesike sahlangabezana nazo ke bekhuluma ngazo laba kodwa ke sizamile kubaluleka ukuthi chabo inkinga zemsebenzi umeya semhlathuze uphezulu kwazo ziningi izinto azenzakho ezizodala amathuba omsebenzi njengoba ekwazile ukukhanda imall ekwazile ukudala amathuba omsebenzi amaningi usazokhandwa futhi airport nayo ezodala amathuba omsebenzi kunemall ezokhandwa futhi endaweni lapha yaseDlangezwa nayo futhi izodala amathuba omsebenzi kuningi esekwenzakele ngakho bengayekeli ukuvota lokhu bona abakubukakho nezinhlelo zamanzi uphezulu kwazo umeya ukuthi zenzeke ngoba kontambanana nje ikhona imali ebekiwe ezoqhuba umsebenzi wamanzi kuzo zonke inhlaka koSikhawini konkosi uDube kuyenziwa inhlelo zamanzi ukuthi ebe khona abasilinde ngoba nathi sifikele lezi zinto zingekho eMhlathuze sifika amanzi ukukhala ngawo eMhlathuze kodwa kuyakhalwa manje kodwa akusakhalwa njengaqala ngoba sekukhona abantu abathola amanzi kwezinye indawo nalapho singakafinyeleli khona basinika ithuba sizokwazi ukufinyelela kuningi ke sokwenziwe umeya womhlathuze la elokhuzeni endaweni yasemhlathuze babonile abantu imole ivula babonile izindlu erenke yakhela bona abadayisi ukuthi bekwazi ukudayisa unohlelo umelo umeya lokuthi abadayisi bekwazi ukufaka isicelo kuyena emahovisini akhona abasha abesifazane ukuze bethole uxhaso ukuthi bethuthukise amabhizinisi abo nalokho besihamba nje siyabatshena ukuthi cha badayisi anohamba nofaka icelo zeni kwamasipala ilapho enofensizakala khona ukuthi nilekelelwe. Kanti uMkhize uqhube ethi kubakhathaza kakhulu ukugula nokushona kwezingane eMhlathuze ekusolakala ukuthi zadla ukudla okunobuthi ezokuthenga ezitolo zabo kufika kulweli. Impela kusikhathaze kakhulu songumbutho besifazane ukuthi esifelwe izingane. Siyabona ingane zilala ugenqegenqe usuku nosuku ezikoleni ingane ziyashona ingane ziyagula zithuthelwa ezibhedlela kusikhathazile kakhulu lokhu nathi siyafisa ukuthi ngabe labantu bokufika impela abangenawo amaphepha ngoba sikholele ekutheni laba abanganawo amaphepha ibona abakwazi abenza izinto ezingalungile ngoba bangenanga ngokomthetho sikholele ekutheni ke abahambe laba abangenawo amaphepha ukuze sikwazi ukubhekana nalabo abanamaphepha ukuze mabe namaphutha beboshwe ngamaphutha abawenzakho. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze-KZN TV ngibika ngisempangeni. Ake sihlabene nalikhe futhi sihlangabeze futhi nezinye masibuya.
Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamaphambili namhlanje. iMK imashele izidingo nqangi eThekwini. Umthwalo usobhokweni kwabaseMalawi kanti imayibuye yeseka isiteleka sasemsunduzi. Namanje kagagaziwe ukuthi ke washonaphi nezwe owesifazane wase-South Coast uNonhlanhla Shebi owagcina ukubonakala mhla ziyi-15 kuNhlaba ngonyaka u-2026 evakasheleke isoka lakhe okusolakala ukuthi waduka nje kunokungaboni ngasolinye phakathi kwabo bobabili. Ekhuluma nethimba lezindaba uHlengiwe Shebi ongumama womntwana uthi umoya wakhe awukuthola ukuphumula njengoba engazi ukuthi umntwana wakhe udunguza kuziphi izinkalo zomhlaba. Ukhathazekile ngomama womntwana njengoba indodakazi yakhe ingaziwa namanje ukuthi ikuphi nezwe ngoba zilokhu ziyanda izinsuku kodwa akukho kuvelayo noma ungumkhondo ukuthi ungakuphi umntwana wakhe. Wahamba ngicanga ukuthi wakula ko9 noma kuya ko10 wahamba kwasekulate wahamba. Emveni kwaloko komgqibelo hayi nganganaka ngingambonanga ngayitshela ukuthi hayi mhlawumbe umshayeli usizo ngavela uqhelile ukumshaya kusho ukuthi umfihlile ngalendlini. Ayithemveni kwaloko wafika ingane lana uphila Sanda. Ngambuza ngathi mina wephila Sanda uphuma wakho. Yathi akekho. Ngathi mina ulaphi? Yathi angazi ukade bexabana benobaba. Ngathi mina akamshayanga na. Yathi yona hayi akamshayanga wayefuna ukumshaya. Ngathi mina phila Sanda ngicela ukukhuluma iqiniso ngoba manje lento inzima phela eyinkinga lento. Yase yavuma ingane ukuthi umshayeli ubaba wase yahamba ngobusuku. Uthi selokhu walahlekelwa ingane yakhe akasenze njengomuntu ophelele ubesecela usizo noma ngubani ongaba nalo ngoba labo umthetho bezamile kubathinta kepha usizo abazange balithola. Angisakhululeka nokudla akudleki angikhululekile nje angikhululekile. Angikho right nomqondo wami ngithi nami abantu babone sengikhuluma umbhedo ngoba inhliziyo yami ibhlungu ngengane yami ibhlungu inhliziyo yami ibhlungu kakhulu ebusuku ubuthongo kuyaphela ubuthongo abantu belele ngiyangilele mina ngicabanga ngengane yami ukuthi kanti iphi ingane yami buhlungu ingalizama ngikhululeka ngisakhululeki ngiyazibona segazini ngizokwehla nezigulo zizogcina sezingivukela nakakhulu ke manje izigulo. Oyesoka lakhe uyavuma ukuthi kwabakhona ukhilisana wabakhona phakathi kwabo futhi ujwayele ukungalala endlini uma kube khona ungaboni ngaselinye ababenako ngoba kukhona uqala phuma endlini ayelwala kwamakhelwane. Futhi masifika endlini kwakhona ukuphazamisana sinayo kudidana futhi ngabe sengibeka isandla waphuma abaleka. Mephume baleka kushuthi ngazitshena ukuthi mina njengoba injwayelo ukujwayela ukuthi mangabe sixabana phuma lale kamakhelwane ngizomfica kamakhelwane noma ngimfice kubo ngaphuma ke ekseni ngayombheka ke ngeyinjwayelo ngathi ngiyamfica lapho angimtholi kwaumuntu ke oreportela uma wakhe ukuthi hayibo uNonhlanhla ngimtholi manje into esoyithini wathi uma wakhe hayi mina ngifuna ingane yami kuphela ngizoya emaphoyiseni mina into engifuna kuwena ingane yami. Ngahamba ngakhuluma nabantu bomphakathi sahamba sazula sahamba sithi siyambheka ke la emahlathini noma mhlawumbe sitshena ukuthi khona into ayenzayo errong hayi sangamthola asukuma ke mina ke ngaya ebantwini ke laba ke abantu beSulu babese bangichazela abantu beSulu ukuthi hayi uNonhlanhla ukhona kodwa khona la agcinwe khona manje bengisazama ke mina ke ukulungiselela lo malungiselela ukuthi sikwazi simthole lapho ekhona. Lezi ndaba zo-1KZN TV nizosicela eRichards Bay. uNkosinathi Dlamini ongumholi wohlelo lwehlokomela esifundeni saseKing Cetshwayo uthi umsebenzi wabo uqinisekisa ukuphepha kwabafundi ngaso sonke isikhathi. Uthi lokhu bakwenza ngokuhlola izimoto ezithutha abafundi ukuze beqinisekise ukuthi zisesimeni esifanele emgaqweni kanye nokubheka ke indlela yokuziphatha kwabashayeli. uDlamini ukhulume lokhu ngesikhathi inhlangano iSantaco eKing Cetshwayo inikela ngomfaniswano wesikole kubafundi abahlukene emcimbini banjelwe ehholo laseNgwelezane. Inhlangano yamatekisi esifundeni King Cetshwayo Santaco ibambisene noMameta Taxi kanye nomalume abathathu abantwana besikole banikele ngomfaniswano wesikole kubantwana abahlukene association ngokwehlukana kwezindawo zabo basebenzela kuzo bebekhetha ke isikole kuyizo ke abazozinikelela kulolu hlelo ke abalwenza minyaka yonke ngenhloso yokubuyisela ke endaweni labasuke besebenzela kuyo. Umuntu uyaqonda ukuthi sesikhathini esibi manje sokubusika
njengoba kubanda nje kunabantwana abangenawo amajezi, kunabantwana abangenawo amasokisi, abangenazo icathulo. Sithi asilekelele singama association awu 17 16 18 in fact sorry, khona omalume, kukhona nama meter tax. Kodwa nje ingane siyiqala phansi, icathulo, amasokisi, kuzoba ibhlukwe, ishethi, ijezi. Uma kuukuthi mhlasimpo intombazane nakhona futhi kuba njalo siyiqala phansi, kuyafana umfana nentombazane siyiqala phansi. Ngaphansi kwekaSantaco kunophiko lukaHlokomela okuyilo kolibhekelele zokuphepha, lokhu kuhlanganisa ukubheka izimoto ezithutha abantwana ukuthi kusesimene esihle ukuthi zingathutha abantwana, kanye ke nabashayeli indlela abaziphatha ngayo. Lapha ke banxusa abazali ukuba babike uma benezinkinga, lokhu kuhlanganisa izimoto ezingekho esimene esihle nabashayeli ke abangaziphathi kahle. Abantwana bangaminyani ezimotweni. Siceleke nabazali phela ukuthi ababukelele abantwana babo ukuthi ingane yakhe igibela emotini enjani, umalume onjani. Engathumeli ingane kumalume ekseni, akamazi nomalume uphuzile noma ngaphuzile, usezwa ngokuthiwa nje imoto siveze ingozi. Siyacela kakhulu kubazali nakothisha ukuthi baqikelele uma ukuthi bebona ukuthi umshayelo lethi ingane esikoleni abamtholi kahle, siyakwazi ukutholakala, sihlale sikhona around iKing Cetshwayo, sisebenza khona sine office la kwaSantaco abangalithinta bese lithinta thina sikwazi ukuthi sisondelane nakuleyo ndawo leyo okuneyinkinga khona. Kanti ke lolu hlelo lushayelwa ke ihlombe elikhulu othisha nhloko kanye nabazali, njengoba ke bethi ke luzoba usizo olukhulu, kanti ke lufike ngesikhathi esihle laba bantwana bedinga khona, njengoba ke isikhathi sasebusika kuyisokwe esiveveza ukuthi ke bahlubule kangakanani. Sicela ukubonga nje kuSantaco asenzele khona ukuthi athengele abantwana iuniform kulesi sikhathi samakhaza njengamanje. Siyazi ukuthi njengoba kuyisebusika nje abanye abantwana banawo amajezi, abanye iuniform ayisekho right. Uma ngabe kubanda kangaka bayagodola abantwana. Siyabonga kakhulu itiming, siyabonga kakhulu uSantaco asenzele khona. Abanye abazali aba-afford ukubathengela abantwana iuniform ngenxa yesimo somnotho. Siyazi abanye ama household no gogo kuphela, ukuthola ukuthi ugogo ngempesheni yakhe uhlezi nabantwana. Estabeni se1 KZN TV ngengosamukeliso Ngqulunga ngesengulezane. Kuhlukene imbono emphakathini emva kokuba umongameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ke kuzoba nezinkantolo ezizogxila kuphela ekushushiseni abantu abakuleli ngokungekho emthethweni ukuze ke isheshiswe eyokubuyiselwa kwabo emazweni abo. Laba ke bathi kungalunga, kepha ke abanye babona ukuba ke kuzoba indlela yokuvikela laba abangenamaphepha ukuze begcinwe kuleli. Malana nalento ka president iyasilimaza ngoba abantu bokufika kade babakhona. Into yokufuze njengomholi ohola izwe ucabangela abantu bakhe, okufuza aqala ekhaya, mabe uphaka uqala uphaka ekhaya bese bekhana uphakela abantu bohamba. So akukho ukuthi kungathi ungabaphakela ngasidala abantu bakho bese uzofuna ukuthi ukhava abantu bangaphandle, uzothi abantu abakhana uzoqala phansi uzovula ukuthi uletha abantu abazozophenya ubungazange ukwenze lokho from the start. Silimele kakhulu mfethuthi ngabantu base South Africa kumanje asisebenzi, izingane zethu zigcwele emphathi kwama-bridge, akwenzeki lutho nje mfethu. Mina ngokubona kwami ukuthi ngathi sekulethe ukuthi ngakhathi implement izinto ezintsha. Benginesifiso nje sokuthi uhulumeni akasithathele phezulu ngokubona ukuthi isihlaba lesibhekene naso akusiso esethu kuphela ezizakhamuzi, but even bona ngoba phela kuyabonakala ukuthi bathini ayikhonkoti nethamba emlonyeni, okusho ukuthi siphazamisa thina lokho ababenefitha kukho thina okungasilekeleni ndawo. In fact kuyasibulala kakhulu ngoba mangabeka nje isibonele esilula njengomuntu omusha oyisakhamuzi sase South Africa, oforum abaningi lama RDP houses esinawo emphakathini are being occupied by wona lama illegal foreigners, and uyibuza umbuzo ukuthi kimi kunzima ukuthi ngingathola istand nje, but ubone bona baningi
abaningi bayayithola even amabhizinisi okukhanda imoto ubona amaphathi elahleka kangaka abantu laba bathatha ama drugs beyothengisa lamaphathi zonke lezo zinto lezi akusiza izinto esi-implementa thina South Africans but uyibona sekuwa amabhizinisi aloke khona and uthi uyoqala ke nawe mhlawumbe uthi ufuna ukuyizamela ukuthi awiqala uma uthi uyabheka ama red tapes agcwele lapho kunzima kakhulu so uhulumeni ule phezulu yithina esisemphakathini yithi esiaffectekayo kakhulu ngalezi zinto ezenzakalayo ezenziwa futhi ilabantu bokufika emadadeni section 5 into mina engibona isho mongameli angibona ingekho engabalulekanga khona into afanele ngabayibheka ebaluleke kakhulu ileyo ukuthi ama borders ase South Africa avuleleni ayini kube lula ukuthi umuntu osuka ngaphandle mhlawumbe usuke eZimbabwe usuke eNamibia usuke eNigeria kube lula ukuthi eze eSouth Africa kodwa ithina kuba nzima ukuthi siye kwamanye amazwe ngoba siphatha ipassport siyazi ukuthi umthetho fayisulandela bona bawulandeli umuntu nje in and out kulula nje ukuthi umuntu afike angene so mhlawumbe enye into ebalekile ukuthi bayibheke uhulumeni ukuthi ama borders ethu accessment esi-right ukuthi kwaze ukuthi abantu kungabi nalama complaints akhona abantu okufika ekugcineni nakho konke ke cha bakithi sebebaningi kakhulu eSouth Africa abahambe mina lovo lokuthi kuzoba le court manje emayelana nokuthi izophela nendaba lezi abantu bohamba angiyiboni ukuthi sawusebenza ngoba vele sekulate manje sonke lesikhathi ade bethule kungenziwa lutho ngoba nakho sebekhona sebesukumile babeka umlamla juqu ukuthi bangelanga lokuthi asabadingi sekhanibona maye becabanga ukuthi kube ne court so lokho kuyothatha futhi isikhathi ngoba yonke imphumela ayiphumi ngesikhathi kwenzeke izinto so bengicabanga ukuthi nje okwamanje ngesize cause ayibethule sonke lesikhathi lesi engenzi lutho upresident so ngoba sekulate usekhani manje icabanga ukuthi kwenziwe into kwama court so ngiyabonga ake sihlabene nali kefu siyabuya nengosi yezomnotho Sakubingelela sokwamukela mekokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje iMK imashele izidingo nqangi eThekwini umthwalo usobhokweni kwabaseMalawi kanti imayibuye yeseka isiteleka sasemsunduzi ake sibhekele ngosini yezomnotho Irandi lakuleli 16.51 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ku22.10 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19.08 maliqhathaniswa neeuro laseEurope igolide lona lingu$4,199.20 iounce kuthi oil ongahluziwe ube u$91.45 umphongolo ake singene sijule ngosini yezemidlalo Uzidlisela okageni izimbangi zakhe agaqele nazo isikhundla sokuqeqesha iDurban City uKhalil Ben Yusuf okuvela ke ukuthi nguyena ongase aqokwe maduze njengomqeqeshi waleli qembu kuvela ukuthi uBen Yusuf osanda kushiya iKaizer Chiefs uhamba phambili kwabangase benikwe isikhundla sokuqeqesha leli qembu laseThekwini elisemkhankasweni wokuqoka umqeqeshi ozolohola ngesizini ezayo njengoba lizodlala kwiCAF Confederation Cup ziyavuthwa ke nokho izingxoxo phakathi kaBen Yusuf nabaphathi beCity okuvela ukuthi ke ubanga umsebenzi nabaqeqeshi okubalwa kubo Eric Tinkler kanjalo noDon Dance Malesela ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka Zulomnyama indlela zimhlophe ziyaguqa besiziphethe namuhla sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngaso futhi isikhathi esifanayo Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile